Lena-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sesithathu, season 1. Khululeka ekhaya kuseduze nala esitobhini akukho kude, kanti-ke futhi angizukukuvumela nje ukuthi usindelwe emthwalo ekubeni nginayo indlela mina yokulekelela. Cha, ngikhombisa indlela ohamba ngayo bese siyahamba. Nginethemba lokuthi kwawena mfoka Khumalo ubungeke-ke nje wangiyekelela kanjalo nje ngilidinga usizo lwakho, noma-ke phela mhlampe ubuzokwenza awungeke. Unobuhle embheke emehlweni uSakhile ngezandla ethathe eminye imithwalo kaSakhile. Khona kunjalo kaNgonezi, bengingaba ngisenabuntu nabusoka njengethongela wethu uma ngabe bengingakuyekelela usizo ngibe ngingakwazi ukuba nalo. uSakhile naye ethatha imithwalo yabisisele phansi njengoba unobuhle wayeseyithathile emini. Yazi bekubonakala nje ukuthi uyakuthanda umama wakho ngenkathi ukhuluma naye ocingweni. Unobuhle ekhulumela phansi. Ya khona kunjalo bakithi, kodwa-ke ngithi sokuthi wena ubukeka ngathi khona ongakuphethe kahle. Kwenze njani? Kubuza uSakhile ukuthi mina ngaphucwa lowo mzuzu nesikhathi sokuhlala nomzali wami, futhi ngeke ngisho ngithi abenzi balokho bayikhotha imbe ngiyomile. Unobuhle esula izinyembezi ezabe sesigcobe emehlweni, kubonakala nje ukuthi le nkulumo ithunuka izilonda enhlizweni yakhe ayikade eyitshela ukuthi kade zaphola. Awu, ngiyaxolisa bakithi kaNgonezi ngaleso sehle sakwehleka sokuphuca ithuba lokuba nomzali ngenxa nje yezintswelaboya ezabona kufanele ukuthi ziphendule intandane. Nxese mntakwethu, phephisa mama. Kubeka uSakhile edumele nasebusweni, kubonakala nje ukuthi kumlimaza enhlizweni ukubona le ntokazi ekhetha ukuba nobubelo omngaka kuyena, izwa lezi inhlungu ezinjengalezi. Impela iqinisa likho emhlabeni, ubuhlungu omnjengaloba bafanele abantu abanjengawo. Kodwa-ke sothini ngoba abanhliziyo zibunene ibona kanye abayizisulu zendumela nobuhlungu. Kusaqhuba yena uSakhile. Kanti hayi, khululeka wemfoka Khumalo, lezi izimo nje eziyingxenye yempilo nokho-ke okungelula ukuphila ngaphansi kwazo nokuzamukela. Kodwa-ke ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga Mntungu, asho lukhulu lawo mazwi kimi. Bathe besakhuluma kanjalo baqhamukela ngasesitolo esabe sibhalwe ngamagama agqamile owabona nje uqhamuka ukuthi lesi isitolo esidayise zikaFaro. Maduze nesitolo kunetekisi elimbala mhlophe livuliwe isicaphe singena abagibeli. Ngaphandle kwetekisi kunezinsizwa ezabe zihleli ezintathu, phambi kwazo kuhleli iziphuzo ezidakayo ezinhlobonhlobo zohlobo oluphambili. Sakhile, ngicela ungixolela bandla ngalokho kuzokwenzekala. Unobuhle ngokwesaba. Bhuti omdala uyangibonisa nayi Mhlola. Yazi futhi umuntu uyalinga inkosi empela. Unobuhle sekwazi ukuhamba nje apepenyeke nabafana phambi kwethu ungabe indaba zalutho. Kwakungumqapheli ongumagcini enzalweni yakaMkhize olama unobuhle. Asha sukume aqonde kunobuhle benoSakhile. Uthe esamangela uSakhile ukuthi engabe kwenzakalani, wabe sedloba ngola kanjalo umqapheli. Mfanyana ndini, hey baba, khona ngikhuluma nawe. Angikwazi ubani wakwabani. Uzongisiza la. Uzodlalela kude nalengane yakithi. Sizwana ntwana? Cha bhuti. Akuyona lento eyicabangayo. uSakhile unobuhle ngezwi elinokuvevezela elikhomba ukwethuka. Akabange saqedela kwakuchaza umqapheli wamdonsa ngesikhulu lesi isankahlu emkhombe etekisini yabinabane wakhe. Uzongisiza lana-ke wena, uzovala lo mlonyana wakho, indaba yakho soyixoxa ekhaya. Okwamanje bengibhekene nalo mfana odlalela ezitsheni esifayo. Umqapheli enyusa imkhono yoyembe ayekade eligqokile, kubonakala nje ukuthi uselungele impi. Cha bhuti, njengoba ubechaza nje unobuhle, akusiyo lento ebonakala sengathi mhlawumbe iyona. Unobuhle ubengilekelela nje kule mithwalo ebingaphezulu kwamandla. uSakhile ngeze lezicelela ushwele, yize ngabange saqedela umqapheli wamxhumela ngesikhulu isibhakela khona lapho uSakhile ngale kokuqondisa isincazelo yakhe. Hayi mqapheli, miyeke lo mfana, uyambona nje ukuthi akalwe nokulwa. Kuyakhomba ukuthi la bafana basesilungwini. Shuthi mhlawumbe hayi akazange ukuthi le yakoMkhize akuyona yokudlalela intokazi. Kumemeza uBhekumuzi owabe kunguye omdala kwaMkhize. Kanti kuyomsiza ngempela-ke weqaphela ndini ukuthi umyeke lo mfana lingaze liguqubale khona manje. Kunanelo wabe ngumalume
ophakathi kaSakhile uCijimpi ehamba nomfowabo kaSakhile uNqoba. Siyabonga, size sahluko esilandelayo.